Sanibona bafethu uVandelo. So ilona ke itafula leBetway Premiership leli so far. Team eyodwa ke isiwaqedile ama-games ayo kuyiMamelodi Sundowns, isiwadlalile aphela ama-games ayo. Orlando Pirates u-number 2 ina 2 games in hand. Uma ke iwawina lama-games o2 siyazi izoba u-number 1. Kaizer Chiefs iyona i-number 3. Kodwa ke menikhumbula kahle I did a video ekuqaleni kwesizini. Leyo video engayishaya ke ekuqaleni kwesizini ngangikhuluma ngani na? Ngangikhuluma ngama-team ipredictor ukuthi ke izophela isizini ehleli ku-number 1. Yabo. Ngasho ukuthi ke kule season ubani uzoba unumber ba, usibani uzoba unumber ba. Abantu abaningi ke bangihleka, abanye basho ukuthi hayi ikho lento oyisho. Nami akhona ama predictions engawashaya angekho right, ahlekisayo muso wabuka njengamanje. So ngifuna nje ukuthi ke sizo react ukuthi ke ngangipredict ukuthi ke ama team azolala unumber ba. Remember ke ayikakapheli isizini, anything can happen. Kusasele ama games amabili ko wonke ama team akho na kuBetway Premiership ngaphandle kweMamelodi Sundowns, yabo. So sizo reacta ke njengamanje ukuthi ke obani ngashaya close ukuthi ke bona bazoba number ba, abanye babu number ba. Anyway, le video engayishaya isaqala isizini ngayishaya based on ama signings ama team ayewenzile. So ngangibona ama signings abo ngisho ukuthi hayi labajida njengoba besayina abadlali abakanje bazo qeda isizini bekunumber ba. So sizoqala nje ngebottom 8. Ngizoqala nje ngebottom 8 bafethu. Umyase nibheke nje lapha ku number 16. Ngangishilo ukuthi ke iDurban City mina ngokwami I don't think izo survive. Isitoni indlela ayidlala ngakhona la season. iDurban City bafethu yayingangidlaleli kahle la season and ama signings ababewenza and abadlali ababa release nganga understand ukuthi ke why babekwenza lokho. Athi ke mwase ubheke njengamanje kule season iRichards Bay inumber bani na, ikunumber 11. Yabo badlala kahle kakhulu. So bangisurpriseile abajida and baphamisile indlela abadlala ngayo. Enye into eyabenza ukuthi ke badlale kahle ukuthi ke bawasusa ama games abo bawayise le eMhlathuze Sports Complex. Yenye into leyo eyakwazi ukuthi ke ibenze babe unumber bani na, babe unumber 11. Ase kwathi ke iDurban City ngathi izoba number 15. Angazi wakwenze njani ngithi iDurban City izoba number 15. Kodwa ke ngangibona bephuma le ezantsi. Athi ke bawu number 7 currently abajida bawine even iNedbank Cup, abajida bawudlala eAfrica. Big ups to them abajida benze kahle. Let's hope against Orlando Pirates bazokwazi ukuthi ke babanikeze igame right. Polokwane City at number 14, but currently Polokwane City number 6. Ngangisho bempela ku bottom 8 mase ukuthi iMagesi ibu number 13. Yabona iMagesi futhi lapha iyona number 16. Kangithi number 13 iyona number 16. Mase ukuthi ke iMarumo Gallants ngathi number 12. Lapha iMarumo Gallants number 15 currently. Athi siwelele sizoba number 10. Yabo. Mhlambe siwelele mhlambe beswelele su number 9. Yabo ngaba close kwisiwelele. Lapha ku number 11 ngathi Orbit College uzoba number 11, kodwa ke currently iOrbit College number 14. Ngangilo ngishaya eceleni nje yabo ku bottom 8 ase ngathi Chippa United izoba number 9. Ndakhona futhi ngishaya eceleni because Chippa United currently number 13, yabo. Singasho ukuthi ke ibottom 8 ngangishaya eceleni ku bottom 8, yabo. Ngangayitshela ukuthi ke kuzoba kanje, but ke big ups to the teams ayenze kahle so far njengo Durban City nje kanje, nabo Polokwane City abajida, nabo banena nabo Richards Bay abajida bayadlala ngempela kule season. Let's hope na next season bazowenza the same thing, bakwazi ukuthi bawa challenge lama team aphezulu anjengo Orlando Pirates no Kaizer Chiefs no Mamelodi Sundowns. So sesizoza ke manje ke ko number 8 kuma team ke akwazi engangithi azoqualify for iMTN 8 next season. Ngathi Golden Arrows izoqualify. Ngasho ngathi iGolden Arrows izoqualify izobu number 8. Mase sibheke currently iGolden Arrows number 8. Ngasho ukuthi ke izobu number 8. Currently ubani number 8 nangempela. So ukuthi ke amaZulu ngangithi azobu number 7, but ke it looks like ngashaya eceleni kumaZulu because currently amaZulu awu number bani na, amaZulu awu number lele lapha ku number 4, yabo. Abajida badlala kahle kakhulu kule season, bebewufuna number 3 but ke neshwa ke bakwazanga ukuthi ke bawuthole. Galaxy ngangithi izobu number 6 ngashaya eceleni. Abajida ke abekho even on top 8 currently, bawu number 12 lapha ezantsi. Bazamile ukuthi ke bakwazi ukuthi ke bayishaye iMamelodi Sundowns bavike ukuthi bayihlathini. Mase ukuthi ku number 5 ngangithe kuzoba iSikhukhune United. It looks like kwiSikhukhune United ngangishaya khona ngqo because mase ulibheke ithebula lamanje iSikhukhune United lilele lapha ku number 5, yabo. Ngangishayile ke lapha kuSikhukhune. Mase ukuthi lapha ku number 4 ngithi bani na, ngithi Stellenbosch. Stellenbosch bafethu siphoqa abantu abaningi, ngifuqa kule season siphoxe abantu abaningi because silele ku number 10 currently. Njengoba ku number 10 nje mina bengiyitshela ukuthi ke iStellies kule season sizo challenge ama team amakhulu, but ke
izinto ziyenzeka basayina uGavin Hunt mase ukuthi ke ku top 3 ngangishilo ku top 3 ngasho ukuthi ke iKaizer Chiefs iyona ezophuma as number 3. Abantu abaningi bangihleka bathi hayi Ivane iKaizer Chiefs izophuma kanjani number 3 hayi ngasho ukuthi bafethu iKaizer Chiefs, look at the signings they've made, look at the way they won in Nedbank Cup. Abachita bafuna ukuya a step further. Yabo abachita for me I see them finishing number 3. Nangempela currently bawu number 3 yabo. Masukuthi ke number 2 ngangithe kuzoba iMamelodi Sundowns. By the looks of things bukeka iMamelodi Sundowns izoba number 2. Yabo kubukeka iSundowns izoba number 2 mase kuthi ke number 1 kube iOrlando Pirates. Iyona ndlela le engangishilo ukuthi ke isizini iyophela injalo. Ungangitshela ukuthi ke wena ikuphi okukumangazile kule season so far. I know isizini iyaphela next week isizini. Everything gets wrapped. Mapha ama team akuthusile awabone njengama team azowenza kakhulu next season. Ngokwami nje iDurban City bafethu ngithuse kakhulu. Yabo bengayitshela ukuthi iDurban City izofika izo-challenger kuma teams akhona ku Betway Premiership ifike izidlulele futhi yeAfrica iyodlala eAfrica. Yabo ingithuse kakhulu. So I'm really proud of the boys. Nayo bafethu Richards Bay. Nayo Richards Bay bafethu I feel like bahlakanipha kakhulu ukuthi ke bawathatha ama games bawayisile eMhlathuze. Ama games amakhulu bawayisile eMhlathuze because bakwazi ukuthi ke bathathe amaphuzu kuwo wonke lamakhulu. Bathatha nje amaphuzu kuwo wonke lama team akhona amakhulu oku Big 3 ekhona ku Betway Premiership.